Sanbalani molweni yapshe tumelangi Sanbalani molweni yapshe tumelangi Nibonani molweni abushengi tumelangi sanibelana futhi sanamukela kwizinto zasembolokela kuphila niphile nje Siyabonga ukuthi subscribe kuqala ucindezele kuze uqala nqa uthla ama video mabe siwaposta siyabonga. Bafresh isibile futhi siphela ezinye esinje phela asikhuphuke nazo ngalesikhathi. La ngempela siphela kon double tita ngempela lapha uNyonemhlophe. Futhi ezelo ukuthi ngempela lapha ke bekwenzekile baqhathwa lapha ngempela Mntuyenziwa yena ufala bonga umhla ka6 kuwona uMay la khona tebebekwe khona nje kwimaskande Friday okade ngempela kuyiyona lena eyogezani kayina ngempela umbuso wamaciko into enzekile ukuthi ke bafikela phana bafika badlala igenqi kwathi maqedo lapho kwase kuba ukuthi abalandeli enkundla zokuxhumana ko Facebook base bejaja bebeka nje ukuthi bona bakholwa ukuthi ubani ngempela kahle inkundla into ayivela kaningi ke kwakuvela sengathi ngempela ufalabo uyena ohluliwe kanti umuntu ophezulu Mntuyenziwa futhi ke bese ukuthi ngempela lapha ngempela uNyonemhlophe bese yaphendula uma kukhuluma ukuthize manana nakho ludaba lokuthi ngempela kuthiwa ngempela lapha yena Mntuyenziwa useyinkunzi usengenhle nabo bonke futhi bese ngempela wakhuluma ke yaphana uNyonemhlophe uMfokajali ekhasini lakhe nje wabhala ukuthize okade khambelana nenkulumo yakhe wasefaka nesithombe sakhe futhi Mntuyenziwa ngaphezulu eveza ukuthi kahle inkulumo yakhe ibhekephi la ngempela phela khona kanje laka wathi ngizokuthiwa Mntuyenziwa akekho ngambelana naye lapha kwentambo wasehleka anothi niyadlala mangingakamlethi ngalana nombuzeni aka amanga abhiya uthe nje abamwelisele uNkulunkulu weziginqi sibone ukuthi uzodlulapi wasehleka uyowina vele mangaqhathwanga nabangangaye futhi lapha ngempela uNyonemhlophe ibivela sengathi yona kahle Mntuyenziwa ebengaqhathwanga nomuntu olingana naye ngesiginqi ongibona sengathi ngaba ukuthi ngempela lapha ke yena ade khuluma ngaye ngaphezulu futhi wasebala naye ngempela lapha ukuthi nombuzeni naye futhi ngomunye wabantu abamangele nje kahle abangakholwa ukuthi engamelana naye futhi ebhalile lapha wasethi #awuwela umkhomazi futhi ukholwa ukuthi kahle umkhomazi Mntuyenziwa ngeke aze ikhona le ndaba kahle yokuthi ethi uyinkunzi nakhona noma uNkulunkulu nakhona futhi ke lapho bese nje vezi challenge mawuzokhumbula lapha ngempela uNyonemhlophe ikuyadlala ngempela lapha umfokancube uMgojeli la khona ngempela uqoshisana khona ngaye enkosini futhi ngokunjalo nje kudlala negenqi futhi into eyenzeka ke abana futhi babejajana lapho futhi beveza ukuthi ubani inkunzi ngezathu ezithizeka babeyibeka ukuthi babona kanjani bona ngokubona kwabo futhi namanje futhi ngabanye futhi into engavela ukuthi kahle ngendlela okwenza ngayo uqala okuwukuthi abamba bethi ngempela uNyonemhlophe ithanda ukuba ngenhla kunomfokancube uMgojeli kodwa ke abanye futhi bethi ungenhla uMgojeli kodwa bebona ngempela bethi ungenhla lapha ngempela uyena uNyonemhlophe futhi njengamanje into eyenzeka kuba ukuthi uNyonemhlophe ngathi usafuna nya futhi challenge angazi unibona kanjani kodwa ushevu lakho nawe phansi comment section usho ucabanga ngayo ngempela lapha enkulumo uNyonemhlophe uMfokajali la ngempela ibe khona kanjena ethi uyinkunzi mengakalweli ngempela lapha umkhomazi yena ngempela uNkulunkulu weginqi Mntuyenziwa shevu lakho phansi comment section usho ucabangane bese ukuthi nawe sidibana ngokuzayo le insuku umkhule kuphela guys nami nje ngihlele engomeni zokholo ingakho ngithi sekuzoba nje ube nje masithandaza ithi le ngoma sekuzoba nje ke asithandaza